Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlale ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphathwe ikhanda. Umfundi waSongoye i-University of Zululand usephumele obala ngokungenami ngokuzitshwa abaphathi bale nyuvesi. Lo mfundi ubhale ku-Facebook ebala izigameko ezisanda kwenzeka kuyona le nyuvesi. Lo mfundi ubhalele ikhasi lezindaba la ku-Facebook elaziwa ngokuthi indoda yamaqiniso. Uthi inhloso yakhe yokubhalela leli page ingoba uyazi ukuthi lo myalezo wakhe uzofinyelela ezinkumbeni zabantu. Lo mfundi ubhale ebhekise kumphathi wemfundo ephakeme umnumzane uBlade Nzimande. Ubhale wathi, "Ngiyisitshudeni enyuvesi e-University of Zululand. Sinenkinga enkulu lapha yokudutshulwa, sigwazwe, sidlwengulwe, siphinde sibulawe. Singenelwa abantu abangaziwa nababizwa ngokuthi amadabuka. Basingenela ezindlini esihlala kuzona. Lokhu kwenzeka ikakhulukazi kulabo abahlala ngaphandle kwecampus. Kuze kwenzeke ngisho nakulabo abahlala kuma-res imbala. Lo mkhuba mdala kakhulu kule nyuvesi, kodwa awunakiwe sidalwa. Abaphathi abawugqizi iqakala. Ngikhuluma nje kuleli viki esikulo kudutshulwe abafundi ababili bashona, bagwazwa, kwadlengulwa ababili futhi. Sike sasukuma singabafundi sazama ukuteleka, kodwa abaphathi babiza amaphoyisa afike asifaka inhlamvu. Abaphathi benyuvesi abayingeni eyethu, kodwa kade sasikhala. Okunalokho baqasha amaphoyisa nezinkampani zama-security ezizimele zizosishaya singabafundi esikhundleni sokuxazulula inkinga esibhekene nayo. Inzima kakhulu le mpilo, ngoba silahlekelwa imiphefumulo yethu endaweni engafanele engabe kuyenzeka lokho kuyona. Ngibhalele kuleli page ngoba nginethemba lokuthi mhlambe uma uyibhala le ndaba ekhasini lakho izophakamisa amehlo omphakathi okuyiwona othumela izingane zabo ukuba ziyofunda, kodwa sibulawe. Ngethemba nokuthi ukhona ukubaphathi abaphezulu ozoyibona le post beze besitakule kulolu sizi. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.